Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukeli weSiya Viva TV1 ubingelelo Andile MC Polobas Ngcobo. Udaba luhamba phambili luthi umnomzane Julius Cecilio Malema uyamphika uyamqhathulula uNgizwe Mchunu uthi akamazi sidalwa kanti futhi konke akusho ngaye akanendaba nakho uyaqonda ukuthi nayo indlela azama ngayo iphalishi. Mbukeli weSiya Viva TV1 usasubscribe ucomment ulike sicela uyizwele kabanzi ngalolu daba umnomzane Malema ephawula. Ngizwe Mchunu, I don't know the guy here. The first time I met that guy is there by the students. June 16, yeah, something June. And he was brought by SG to me. I'm like, what is this one doing now on the stage? They say he's an artist or something. I said, oh, let me just be polite. So I really don't care what he thinks of me. He's the smallest boy ever. Even if I see him tomorrow, I will embrace him like I do with all other African kids. I have no problem, none whatsoever. There's nothing personal. Uzama impilo shem, uthi uyazama uthi athole imali and support children. Mara uzama wrong. So you must try life different, not the way he's doing it, because now he tries life, he makes a stupid mistakes. Now a car is gone. Out of being excited and sitting on a toilet seat and say things that you're not supposed to say on camera. Look at how much that has costed. Kusenjalo abantu abaningi bashiyeke bedidekile owesifazane ongumholi eqenjini leANC esifundazweni sakaZulu Natal umama uNomagugu Simelane ngenkulumo abeyibhekise kumnomzane Jacob Zuma owayengumongameli waseNingizimu Afrika kanye neqembu likaKhongolose. Uthi lokhu akwenzile noma kwenzayo abantu abaningi bengadideki kukho kodwa uyaqonda nje ukuthi kuwumdlalo wepolitiki futhi ongeyozuzisa lutho eqenjini le MK. Ngokwakhe ukubona kuyimbici mehlwane okwenziwa umnomzane uJacob Zuma ngokuthi athathe igxathi lokuthi uyovotela elinye lamaqembu kodwa ebesazibiza ngelunga leANC. Uthi lokho kusho ngokusobala ukuthi phumile kwazise uMbazi Mashilowa kanye noLikota kuphinde futhi kube nabanye abafana nabo umnomzane Julius Malema abaphemba amaqembu abo abaphindanga bazibona beyingxenye yeANC. Kusho ukudideka okukhulu kumsholozi umezoqhubeka eyibone eyiANC kodwa ethi akazoyivotela. Ngamanye amazwi akulula bezisole futhi abasoze bazisola ekumsupporteni kukho konke akade ebhekene nakho kodwa futhi bakusho kugcwala umlomo ukuthi uma sengabuya basengaphinde bemseke kodwa kulokhu bayaqonda nje ukuthi umnomzane Msholozi udidekile. Kunodaba ke engifuna ukulichaza la. Ngomhla ka16 kuDisemba umholi wethu siANC ubaba uNcamalala wenze ipronouncement yokuthi uyovotela inhlangano ebizwa ngokuthi MK Party. Wayese ethi kodwa ke akahambile kaANC kodwa ube yiphathi yokuthi iqalwe futhi uzoyivotela. Ngifuna ukuchaza lokho. iANC njengenhlangano iANC. Okunye akuyona iANC. Kungandidi lokho. iMK Party ayiyona iANC. Ngiyabezwa abantu nabekhuluma bethi bafuna ukubuyisela iANC emgqeni. Uyibuyisela kanjani inhlangano ongaseyona kuyona emgqeni? Ngoba phela futhi usuwakhe yakho wena. Ihlebu sakhe nje. Uyabona? Usuwakhe yakhe esenteleni. Kungenzeka ukuthi bathi bazothatha ama principles nama policies eANC. Ngesibavumeke bakutshontshe lokho kusho ukuthi bazobe bekutshontsile phela uma bekutshontshe. Kodwa bawona uANC.
abawona uANC. uNcamalala simthanda kakhulu, sasimthanda futhi asiyisoli ngokumsupporta kwethu, kodwa sasimsupporta simthanda kwa-ANC. Yebo. Namanje futhi ubengaphuma ethi uyabuya ukwa-ANC siyoqhubeka ukumthanda lapho esasigcine khona. Kodwa mesephuma kwa-ANC kaphela sina sijoyine organization asijonanga umuntu. So ngifuna ukuchaza ukuthi i-MK Party ayiyona ANC. Ayiyona ANC light, ayiyona extension ye-ANC, ayiyona ANC entsha, ayiyona ANC kuphela, plain and simple. ANC yodwa. I-ANC yodwa. Black, green and gold. Ikhipha zika-ANC ziyellow, uzibona from a distance uhamba le ukuthi nasi isikipha sangakithi. Nasi isikipha sangakithi, ulibona. Now, i-MK Party itshontshe i-history yakwa-ANC. Ngoba phela umkhonto wesizwe inhlangano eyayivulwe u-ANC ngaphakathi kwe-ANC ukuze uthi u-ANC nawulwa ulwe nge-MK. Ngo-1993 ubuholi uma buthatha isinqumo sokuthi sesifikile lapho esasithi siyakhona, ngoba lapho esasithi siyakhona esasikulwela sasilwela ukuthi uhulumeni wobandlululo ufike etafuleni uzoxoxa nathi. 1993 uhulumeni wawusufikile etafuleni, ubuholi basebuthi asadingi ukulwa, impi asayidingi, umkhonto wesizwe siyawuvala, sizofoma into ebizwa ngokuthi umkhonto wesizwe Military Veterans Association eyayizobhekelela ukuthuthukisa noma ukugada bonke laba ababamasosha eMK, i-MKMVA. So lokho ke u-MKMVA wawungaphansi ka-ANC noma ungaphansi ka-ANC. Okungale ka-ANC noma uyabona nje uma ubheka, ngifuna ukuchaza enye indlela mhlambe engingachazi i-MK Party ngayo. I-EFF siyayazi ngithi ukuthi umholi wayo uJulius. Hayi siyamazi. Siyamazi uJulius ukuthi waye umongameli wani? We-ANC, we-Youth League yakwa-ANC noma abantu abasha bakwa-ANC, angithi kunjani? Manje umephuma eyokwakha iqembu lakhe, kwakusho lokho ukuthi useseyiyona yini member ye-ANC? Akasesiwe, yabona leyo nto. Ngesikhathi uNcamalala ekhethwa eba umongameli, kukhona abadinwa bathi bona ngeke baphathe uNcamalala. Bathi siu-ANC impela, kodwa sizophuma sathi i-ANC entsha esiyibiza ngokuthi Congress of the People, lesa sibiza ngokuthi COPE. Kwaphuma uLikota, kwaphuma noShilowa, bayokwakha lawo ma-parties la, leyo organization leyo. uLikota waye usihlalo kazwelonke we-ANC, waphuma usihlalo kazwelonke. Umephuma ethi qekelele eyolanda eyokwakha iphathi yakhe, lokho kwakumenza ukuthi sekuyena yini u-ANC noma wayethi u-ANC omusha loyana. Wayezikhandela into yakhe. Ngifuna ukukhombisa-ke abantu bakwethu sinesibhekene naso. I-MK Party ayiyona i-ANC. Abantu abaney'nkinga abanazo abadecide ukuphuma. Thina iy'nkinga zethu kwa-ANC sizilwa ngaphakathi kwa-ANC. Ngoba phela alikho ikhaya elingenazo iy'nkinga. Alikho ikhaya elingenazo iy'nkinga. Awuthi-ke nase unenkinga ekhaya ebese udecide ukuphuma ushiya ikhaya lakho. Uyabona lokho kwenzekayo kufana nokuthi ekhaya uma ngabe ubaba exabene nonkosikazi ney'ngane, ebese decide ukuthi yazi ukuthi lo mfazi naley'ngane bayangicasula, ngizobashisa ngibashisele la endlini ngihambe ngiyokwakha indlu yami ngale komgwaqo. Niyabona liyashizwa bese akhe ngale umuzi wakhe, umese ngale nabembuza ukuthi kuphi ekhaya akhombe lo muzi oshaya athi hayi nakho ekhaya. Suke kusesekhaya yini lapho? Ikhaya kanjani eselishisile washisa ney'ngane nonkosikazi ngaphakathi? So ngizama ukuchaza lokho-ke emphakathi ukuthi singadideki. Akekho umuntu ozofika kunina ethi siyi-ANC entsha, siyi-ANC elungisayo,
si-ANC i-ANC yodwa ayinasithakazelo. ANC entsha hayi asiyazi. ANC elungiswayo hayi asiyazi. Sazini thina? Iqembu labagcotshwa benkosi abafundisi bamabandla i-All African Alliance Movement lishaya indeshini ngaphansi kobuholi be-MK. Umsholozi uthe waphawula wagxila eyintweni ezithinta umnotho wakulelizwe kodwa okhiqizwa ngaphandle, waphinde wathinta into ethinta amavoti ukuthi kungakuhle abalwe bukhoma. Abafundisi abawumbimbi ngaphansi kwenhlangano i-All African Alliance Movement abebezongenela ukhetho ngaphansi kobuholi baloyo owayeyijaji Chief Justice waseNingizimu Afrika umnumzane Mogoeng bamukele umsholozi ngo-elethu bathi sihole Nxamalala. Inkulumo yakhe ngokuchaza ngokufika kwabamhlophe kuleli nokuthi yiphi imizamo eyenziwa izinhlangano zabaholi bomdabu nabezenkolo ukunqanda ukuhlwithwa ngabamhlophe izwe lakuleli. Sizobabiza ukuthi they are now subjects of Her Majesty the Queen. Basafunani thina-ke sizobasiza ngokuphathizwa. uZuma uthi ukushawa kwemithetho kuleli akubandakanyi izakhamuzi zakuleli nabaholi bomdabu nabezenkolo. Leso sinqumo esathathwa abaholi bakuleli bahlangana. Into eyayisemqoka ukuthi indlu emnyama anibonini ukuthi senihlakaziwe abelungu bona sebeqoqele. Ugcizelele ngokuthi abantu abaphume ngothi lwabo kuyovotela ukubuyisa lelizwe kubona. Uma sinomcebo wethu la wakithi awungathathwa uhambe uye kwamanye amazwe abantu abathi ifa lami leli thina sizoba yini banikazi bezwe. Umsholozi uphinde washaya amakhala ngendlela okuvotwa ngayo nokubalwa ngayo amavoti kuleli. Ebangela ukuthi sihambe siyovota kodwa uma sekubalwa imfihlo esingayazi. Yini le engasho ukuthi napha abantu abahlale la bawabona amavoti balwe sibuka sonke. Iqembu le-All African Alliance Movement lizongenela ukhetho lwalo lalonyaka laphakamisa lo wayeyinhloko yamajaji kuleli Mogoeng njengomengameli walo. Siphethe ngodaba lokuthi uDokotela uFreeman unxusa bonke abantu abaxakekile nabasweleyo ukuthi bengalibali usuku langomhla ka-20 enyangeni kaJanuwari ukuzothola usizo lamahala. Lezi indaba benizifundelwa uMC Polobus kanti zixhaswe uDr Freeman. Lalela uzwe kabanzi ekuyikona kona okuzobe kwenziwa ngomhla ka-20 kubo bonke abantu abanezinkinga ezahlukahlukene. Mlaleli, mbukeli, khumbula ukuphawula kwakho ikona okumqoka futhi okubeka izindaba zeSiyaviva TV1 eqhulwini. Hi everyone, I'm Apia Freeman and I come from Ghana. My father is from Benin. Whatever is your problem, I invite you on the January 20th. Please come with any sickness, any problem you have, and your life is not going to be the same. I invite everyone. Thank you. ISiyaviva TV1 kwethulela umncintiswano wokuwina isamba sika 20,000 wamarandi. Ungabisapholisa amaseko zama inhlanhla njengamanje. Thumela igama elithi Siyaviva ku 31675 noma ikangaki ukuze uzibeke emathubeni amakhulu alomncintiswano. iSMS ibiza u150 kanti ama-SMS amahala awasebenzi. Sicela nibukele ke nemphumela njalo ngolwesihlanu ebusuku ngo8. Mhlawumbe ungase ube ngokhethiweyo kulabo abaseke bavota bese uphiwa isipho. iSiyaviva TV1 ibeka wena phambili.